Sanibonani la kuwa ngisho phakama Bingelelo Sifundo. Isisukile phakathi kwaBig Zulu noKing Monada. Bazobe bedibene kweboxing. Lo mdlalo lo wokulwa nje amangqimqimi. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu. Ubona ukuthi King Monada izosuka nayo inkabi noma izoyidibala noma lapha inkabi izosuka nayo la iKing Monada. Sicela nje mbukeli wethu eshiya i-comment yakho nje ngapha ku-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike. Ngiyabonga.